singakayisho ichorus ngibona isikhathi. Anazaretha amahle isukuma nokubonga. Ikakhulukazi abashumayeli kanye nabakhokheli bakuleliso. Mangibabona bebaningi kangaka kanye nezingane zabo. Ngiyafisa bantwana sengumzali phela. Fanele ngithi bantwana. Cha ngingumzali nje ngoqiniso. Ngiyafisa ukuthi lokhu elinikezwa abazali sengathi ngingakudedela. Ngiphinde ngicele abazali bethu kunina elizala lezi ngane. Ayikho into ebuhlungu uhambe nengane emhlanganweni ifike ingagidi uthi ayisizoshutha wena esigcawini. Uyatelepela wena yona iphethe ikhamera ngapha. Ngiyafisa abazali bethu. Uyazi ngiyakhumbula esikhathini esiphambilini kunomfana lapha ngakithi nobe ngasasonto. Lashisa kanje ilanga ethempelini wavela wasukuma wathi ahlabele usapho. Mayifike embuza uma wakho uthi washisa isonto liphakathi. Wathi hayi kunomthetho udlala ngathi akasakhiphi ngani isonto bilanga liyashisa. Yabona Manazaretha lezi ngane noma ungahlabelela ushumayele kanjani ayinandaba kodwa ke kukhala imbumo. Ngiyafisa ukuthi le anti yayikhona emathempelini ngathi ngabuye uma kuphuma isonto zisine izingane ukuze ithole uthando lokuNazaretha. Hayi njengoba namhlanje seyiphuma ihuphi ibhola. Ubona sahlala esontweni sizingane sahlaliswa ngabazali besiphoqa uma kuphuma inkonzo sisho isigubhu. Akekho umuntu owayephuthuma ibhola. Sijahile nje ukuyibona. Ngithi bazali angibonge. Ngicele nazo njengoba zikhona lapha esontweni ukuthi mazihlukane nezingane ezingakhona. Hlukanani nezingane ayikho into eyihlazo Manazaretha uthola ukuthi uzothi ingane yeNazaretha isiboshiwe ibihamba nezigebengu abaningi lapha esonta nabo siqhoka nazo ingubo emhlophe sibanga nabo imbhobho kodwa bayantshontsha. Iphinde bazali bami ngicela into eyodwa ekade ikhulunywa leyo nsizwa kwaXimba. Inina enezi ingane zenu zithanda imali ngoba namhlanje umzali noma egcotshiwe uma kwafika isikhulu nje sazofuna ingane yazo siyayinika ngoba sinemali. Uvikela nini ubungcwele kanti uthi cha le iyozicela okuphakameni. Namhlanje into ebulala isonto lethu hayi kuthini Manaza. Wonke umuntu ufuna ukuba nemali. Ayabheja uHollywood. Wonke umuntu ufuna imali namhlanje. Ayikho into ebalulekile kumuntu imali namhlanje. Umuntu uyibona yena engelutho. Iphatheke kabi ekseni izihlalisa ukuthi ishumayela la ithi kusekhona isikhathi ke behambe nje beyosingela. Usingela kanjani uNazaretha? Ngiyacela abazali bethu. Ngicela lezi ngane nalezi ezisemva kwami ukuthi akube yinina njengoba nizibona zenza kanjena nani Manazaretha eniphambi kwazo hlayisuthi kakhulukazi osihlalo noma yinini la ihlezi khona nixoxele ngoshembe hayi ngechiefs ukuthi iyaboza. Akasikhuluma indaba eyodwa njengoba sikhuluma insizwa ukuthi namhlanje leli ivangeli ushembe lesinayo uyaliveza uliveza ngayo yonke ngisho kubantu abangakholwa ubezwa besho bethi mase ngifuna ukukholwa mina ngiyoyonyazini. Phoma bezosifica sinjena. Abanye bethu abezwani, abanye bethu abakhulumisana, abanye bethu bakhohlisana ngisho khona lapha ethempelini. Ngeke ngathi welami ithempeli ngathi weManazaretha akasenzele into emnandi nje.
ngoba silapha ethempelini sihlukene kukhona abazophuma nje la abazi bazofika emakhaya behleli uma siphuma la ake senzeni into emnandi eNazaretha siyababona abantu ongathi bahlwephu bese sithi namhlanje ngoba kuyisabatha sizothengela umasipalibali ukudla ahambe yodla lezingane noma ngabe yikholo noma umyeni wakhe akakholo noma ngabe yini yakhe uyayedwa kholo kodwa ngaleli isabatha ake sithengele yena ukudla ufike ekhaya afike ethi nje nakho ukudla kuphiwa amaNazaretha asikwenzi singamaNazaretha uyedwa vela veza ukuthi uzenza ngcono usho ukuthi unemali yeneningi kanti sikhulisa lezi ngane ezisemva kwethu nenkolo yobuNazaretha ukuthi inkolo yobuNazaretha mayiqhubeke iye phambili kunencwadi eBhayibhelini encane engifundele yona ngokusheshsha bafowethu uDuteronomy 28 verse 1 omunye afunda 15 khona uDuteronomy 28 uqala bafowethu xemba ngiyakubona sokhulu phela bangabe usushila 1 omunye 15 khona lapha yaleza uJehova wakhuluma kuMose wathi 28 Deuteronomy verse 1 ithi le ncwadi kothi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho ukuqaphela nokuzenza zonke lezi memezelo engiyala ngazo namhlanje akaguqe phela umuntu uJehova uThixo wakho uyakuphakamisela phezu kwezizwe zonke ezisemhlabeni zonke lezi zibusiso ziyabuza phezu kwakho zikufikele uma ulilalela kahle uJehova uThixo wakho izwi lakhe uthi awushambuye ubusiswa umsini u15 makhosana ngabe usuguqile 28:15 funda phela ufuna yeke lo hayi 15 uthisha njalo kodwa uma ungalinaneli izwi likaJehova uyakuqaphela nokuzenza zonke lezi zinto ezihlala ezikhulunywa lapha ethempelini ngesabatha nemithetho yakhe engiyala ngayo namhlanje zonke lezi qalekise ziyakwehlela nkosazana nawe ngizifike phezu kwakho noma ususesikoleni noma ukuphi uyakuqalekisa emzini nasendleleni uyakuqalekisa ngisho iqoma lezinkwa zakho bonke kwakho konke amen ayibonke Nkosi uyathanda kodwa kuphela engifuna ukusho nengicela ukusho kubazali bazali bethu inesicelo enginaso lapho engihlala khona kuze kuhlekwe ngisho emsebenzini ngithi ayikho into engizonda njengomuse ekhama kwawafunda ubaba angiphinde futhi lento ukube kuya ngami ngaba amadoda onke awafundile yini indaba ngisho njalo ngike ngafica indoda yakuleli bandla igcina ngokubizwa
ngokuthi baba makuyisabatha. Ngisho ingane yakhe ayazi ukuthi ubaba ngoba wonke umuntu kulowa muzi ufundile. Ayikho into ebuhlungu njengendoda manje iyafunda ngoba ivele beyisilimi. I-understanda yonke into ngisho umbhedo uyawazi umbhedo ingane yakhe ikhulela athi sorry mntana mneza kwamakhelwane zami tothi mulo imukela yonke into ngoba bona bafundiswe ngalendlela exakile. Kukhona izinto eseyibukela kulomuzi engathi zi-wrong zibe zi-right ngokomthetho weka kodwa yona ithatha njengezinto ezi-wrong ukuthi obabamkhulu babefundisa izinto ezo iyona esi-right ngoba ifunda into engekho. Why ngisho njalo? Ubaba ozala mina bazali bami uzalwa intombi yakwaGumede njengoba mina ngingokwaMdladla. Kodwa uze waze wana 54 years engamazwise. Kokwayo metro lesibhedlela kodwa uze wafa eqomo. Yabona njengoba izophuma lapha ingane ziya ngapha kukhona ezinye engabazoyise. Sinazo lapha esabathweni. Ayibazi inhlobo yisi ngoba izizalwa ngomama abangcono ukuthi uzongisiza ngani lowo muntu ngoba ngiyakwazi ukuzondlela. Kodwa egcineni ingane yemfuno uyise. Usizani ukusonta kodwa ekhaya singasonti. Sakandela ushembe kangaka ngize lahamba la umkhokhela ushembe ekhombisa thina ukuthi ingane yakhe le. Thina makhona sikwenzi. Sihlala nazo ingane umusu dadewethu ethi ayifele ngiyazondlela bazongisiza ngalo umuntu. Ayikho intombazane edelele ekhaya makuya nezingane ezimpilo lwabisho lo ntombazane. Tela intombazane makuyazala ingane ingcono mayiseyodwa isakhuzela kodwa wayibona sezimbili nekusayithinta. Hlobo khona yasebenza yazala ingane ezimpilo ekhaya ngeke usayilokotha usiyohlala udoti wayekoze ukuthi intoti ngoba inemali uyayisa umuntu wesifazane onemali. Nkosi mayibusise la mase.